Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane is the seamless latest. Siyahleba we guys. Khona bethutirelo uthi uvela nokuthi upheke izinto eziningi. Manje njengoba kuyi weekend bathi abanye ayibo kuyanyakazwa uculo lilili udanso lilili nizoquleka indaba nizoquleka indaba abanye bathi kuSibindi yalobola. Yazi mina guys, ikhona into ezokwenzeka ku season 2 ezingane zesithembu enkulu ukuthi yini angazi, kodwa lento engithathela ngiyezwa amazwi kaSibindi ethi wathi uSibindi phela thina sibuka ile TV show yabo sizothakatha ngoba kukhulu kuyeza. Kodwa futhi uSibindi ke yazi we guys, ngenza ukuthi uyasabisa enzela ukuthi akasabisi phela sizosaba into esingayazi. Ngenze ukuthi uSibindi uyasikhohlisa ngisho njalo ngoba uthana nesithembu season 1 season 2 uSibindi izinto ayishilo wathi uyayimela zijikile zonke. Kodwa ke manje bengakashuthi season 3 ngoba season 3 uthe uSneba ushutha manje ngoNovember, baqala November bashutha. uSibindi khona la wayikhuluma khona ngambona ku social media wathi nje inkulu into ezayo futhi sizothakatha. Nisho ukuthi sekunjalo uthumele inkomo hawu noma sebenza lemkhuba yabo ukuthi silandele iTV show ngisekuqaleni baxabana before sibone season 2 saya ku season 2 sesiyobona ukuthi kwenzakaleni. Manje ke nakho sebelilizela bayakikizela otirelo ko live sebenza ukuthi sizwe silinde season 3. Mina into engijahe kakhulu ngicela bengifakele leya portion la utirelo ephendula khona ama calls eintombi zikaSibindi. Ngifuna ukuzwa ukuthi uthini, ngifuna ukuzwa ukuthi uyabagqugquzela yini ukuthi ke kulungile mina kade ngikhona kodwa nje unempatho, noma uyasho ukuthi nina ingane nisangeni aniboni yini indaba yami lapha ku TV ukuthi uSibindi siqalephi naye kodwa nakho sekukhona nosingabakho. Yazi ngifuna ukuzwa nje ukuthi ukhuluma uthini. Yaxolisa guys, indaba le yazi ayipele kana la mangicabanga uSibindi noTirelo ngicabanga lento futhi ngifuna ukwazi ukuthi i-decision yokuthi uTirelo akaphendule lama calls ifike nobani, uyena noma uSibindi. Mase siyezwa ukuthi uthini ngoba wathi nje uSibindi lapha yana kwi-interview i-social am lelo bakhuluma naye uyoba welcomeayo, uye futhi okufanele sheshe azi ngoba shothi ke usekuyena umuntu wakhe ophambili azi ukuthi ke uSibindi useshele bani. Shothi uSibindi uthi eshela intombazane, kusho uSibindi njalo ningangisukeli. uSibindi useshela intombazane ephinde futhi lentombazane ayiniki inamba kaTirelo ukuze kube njani bexoxisane, so kungabi sengathi mhlambe ubanjwe yabo ngakoThekwini ngako-DUT ngoba kuthiwa ngako-DUT uyabo, kungasi ke ingane lapha ya ngako-DUT sekuthiwa nayi imoto yaSibindi uTirelo babazi yena akasababazi ngoba amantombazane ayamfonela. Masethini yabo uSibindi noTirelo ngoba yangihlekisa lento. Masethini yena ngoba phela uTirelo simbona ku season 1 la siqala khona ukumbona kodwa kade wayekhona kusho yena. Ku season 2 usewuma wengane. Iphiringi yomshado uTirelo ayikho. Ziphi inkomo Sibindi azikho, kodwa bancane ke vele ke angisho ukuthi abasheshise kanjani. Sengibala indaba yokuthi ke akhulume nezintombi zikaSibindi uthini. Nanokuthi ubani ofike nale decision. Yazi ngifuna ukubuka le maths ukuthi ubani kahle ngifuna ukubona ukuthi phakathi kaTirelo noSibindi ubani ozwa ngomunye. Bayanqina ukusifakela guys ukuthi lapho indaba yokuthi nje azifone amantombazane awafone efonela uTirelo emazisi.
Hhayi uSibindi noTrelo. Guys, lena-ke yamalobolo nami ngibamba ku-social media kaba bahlebayo ngithi niyazi kulama gossip page-ke kuyavela nakhi hayi uTrelo bathi ugqoke iy'mpahla uphekile laphaya kuningi ukudla. Ngisayolunguza kahle ku-TikTok ngoba lama-gossip page amanye angiwathembi nami. Angithi nami sengingenile ekuhlebeni sengeke ngibone ukuthi hhayi cha ngeke-ke. Hhayi khona kufanele sikhulume ngaye wrong kakhulu lo fanele jeziswe. Asiqede la u-season 3 silindele nathi ukuthi ngabe yini. uSibindi seqale into yokuthi wathini phela wathi kuleya interview lona esingazukumbona sizombona eseney'nkomo ukuzokhipha iy'nkomo zakhe wathi kodwa lona okhona sathi phela sina lona okhona uTirelo usholo ukuthi yena uzofika nomusha loyo musha loyo nalezo y'nkomo. uSibindi naye unamanga ngimtshele unamanga uma ungalandela zonke izinto aseyikhulumile kulama TV show siwabuka kuwona. Angazi noma unamanga noma akaboni ukuthi into ayicabanga kulo nyaka ngonyaka ozayo iyashintsha ngoba yonke into ungathi uyabamba into ayishilo sesifika kwi-season entsha ayisekho leyo nto. NoNosipho nje ngoba engase hhayi Nosipho-ke guys ngangivele sazivele simxosha. Simxosha nje uNosipho sazi ukuthi sizomxoshelani senzela yena ukuthi angabi nenkinga yokuthini akanamntwana usefika laphana uba umamkhulu ekubeni umamkhulu ayohlala eMzumbe uSibindi aphithizele imfundo yakhe sehleli lapha eMzumbe so umakoti ohloniphekile kodwa uphi uhusband useGoli ukuphi. Yileyo-ke sasiyixoshela uNosipho. Hhayi yileyo nje ukuthi ntombazane ngeke ufunde phela mase uyafunda usuyohlala lapha usuyokhanda amatiye uyothunywa amatiye eMzumbe. uSibindi ezozwana uyadijeya yena uphila le mpilo le ehambisana neminyaka yakhe. uNosipho uphi usewumamkhulu eMzumbe noma yini noma Khumalo noma ngwaphi useyakhala lapho ngoba uSibindi guys nginibona uSibindi izinto ayiphostayo ukuthi nje yena usufuna u-wife material yena uyi-husband material ekhona zonke iy'ndawo ngoba nasi sibaba sesitantweni awuyiphili ngani impilo elingana neminyaka yakho uze-ke wenze izinto ngendlela ngoba le ukuthi kwabuya ishow useyaqala uyayiqoqa ukhuluma ngathi ukhuluma into ezwakalayo aye lapha kuma-interviews uyosifundisa ngesithemba anginaso. Umgqibelo-ke guys ngisendlini ngiyokhuluma wathi ngiyivale le video kunamahlebezi ukuthi kuphumile iy'nkomo. Mina ngibona ukuthi sebeqalile umkhuba yabo yokuthi silindele ishow sesilindele iy'gaxa laphaya eMzumbe. Ngiyabonga i-support yenu guys. Thank you so much for your love and support. Nihlele nazi-ke uma ngihleba izinto ey'kanje kokunye ngisuke ngingekho serious ungaze uthathe ngenhliziyo. Bye.